Khona into ngelinye ilanga okuyomela niyikholwe. Uma anifuni ukuyikholwa, angazi nami ngiyikholwa nini. Igame ya-online kaMaskandi impi yonke ekhona kuMaskandi. Yimpi ephakwa ibhekiswe kuKhuzani, ibhekiswe kubantu abathi bathanda uKhuzani, abantu abaxhasa uKhuzani, abantu abasondelene noKhuzani, abantu nje abaphila naye. Impi ekhona kuMaskandi ileyo kuphela. Ngiyohlele ngisho lento. Noma u-SK engenza izigemegeme ezingaki, noma engababiza ngofofo kanjani abantu bakhe, noma bengakhomplena kanjani abantu beveza ukungajabuli ngendlela u-SK mhlawumbe enze ngayo, angeke uwathole ama-TV channel akwa-YouTube eshintshana ngalolu daba lolo. Angeke ngiwabize ngamagama onke, angeke uwathole eshintshisana ngamavidiyo. Ku-TikTok angeke ukuthole lokho kuma-post abo. Bepostile bona labo bantu labo ukuthi kunje. Angeke ubathole benza ama-comment, ama-page amakhulu aziwayo ko-Facebook. Angeke ubathole. uMax Makhanya ubenze i-live. Kukho konke okupositive akukhulumile. Bathathe ulayini oyi-1 lo ofitha bona. Lese i-live ku-2 hours. Bathathe into ka-30 second, 45 second, bagijima nayo ama-YouTube channels. La engihlale nginitshela ngawo ukuthi lama-YouTube channels onke awakhandelwanga ukuzokwakha umculo kaMaskandi, ukuzokwenza umculo kaMaskandi ube ubumbano. Akhandelwa inhloso eyodwa, ukuzolwa izimpi zasemdletsheni, akhweze abanye abafana kuKhuzani bekweminye imizi, ukuphaka impi beyibhekise kuKhuzani. Lokho sengikusho kaningi. Mhlawumbe kulukhuni ngoba uku-understanda lokho, noma babona ngathi khona ukuliwa naye. Kusho ukuthi kuliswa lengane yasemdletsheni, yazane ebhadi lengane. Yizo inkulumo ehlala sizizwa lezo. Sebekwenze kwanormal, kwamukeleka ukuthi ku-YouTube this is how you do u-YouTube wakho. Ngoba lize lashona phela vele ilanga beyirecyclisha leyo nkulumo leyo. And banalo ithalente lokukhatha le part abayithandayo bephushe nayo. And angazi mina ama-Blue Nation kuyoze kube nini kahle kahle engena kule trap, because ayangena Nkosi yami, ayangena ngempela. Hleze khona noma yini eqhamuka esadeni la bantu laba abaziwayo ukuthi balwela u-SK umshosha phansi. Mina ngiyawazi ama-YouTube channel ayakhothama emdletsheni, areporta khona ukuthi sesimdestroye safika lapho uKhuzani, sesenzeni, size sathola noPeace esomdestroya ngawo uMax. Ngoba umuntu okhulumela uKhuzani akafuneki. Kwaba nomkhankaso ofake imali ukuthi anyone okhuluma ngoKhuzani, obeka kahle uKhuzani, oyinkinga ekudefendeni uKhuzani, kumele kuthwale into yokumdestroya. Yini into yokumdestroya? Ukusebenzisa i-public njengama-YouTube, njengama-TikTok, njengama-Facebook, public platforms, lapho azonekwa khona abeke kabi. Nalapho uKhuzani angangene khona, angazange asho lutho, angazange aposte anything, igama laKhuzani lohleli trend. Manje ngithi mina kuma-Blue Nation, lama channel wenu eniwathandayo, iniyawabona yini ukuthi bayizinja kanjani, ukuthi ubunja bazalwa nabo. Uba nje imgodo yemkhancala, iy'ngcanga, iy'ncili, niyabona ukuthi bahamba phambili kanjani. Uze nawe uthathe ifoni, urekhode ividiyo,
ukhuluma ngodaba ongenayo isho ephelele ngoba kunzima ukureacta entweni eqhamuka esitheni. Isitha sikutshela kanjani into ebhedayo singaze sikutshela into enhle. Sake sasho nini isitha ukuthi uMax wenza kahle, ukhuluma kahle, ubeke kahle bekhuluma ngoKhuzani kanje. Njenganini akatrenda nini lawo mavideo the whole day. And bayakwazi ukwaphusha lawo mavideo online. Ewaphusha and aphushe ngempela. And abanye benu nani ngalo trap leyo. Imentality nangendlela esijula ngamasicabanga sometimes is questionable. Awukwazi ukutshelwa isitha into embi nawe uzugijima yonto leyo, especially uma nama followers amaningi. Kuneyindlela enenza ngayo nini enazi ukuthi ubani umthola kanjani, inamba yakhe uyithola kanjani. Kodwa niya decide ukuthi hayi sizogijima nalo piece esuzile. Bagijime no 1 minute umnikazi wechannel akhulume 10 kodwa ichannel ingoMax. Kodwa uMax angaze ngalikhiphe ngembaba. Aza ngakusho lokho. I-context yevideo ayikho. Already some of you sebethatha i-conclusion. Ngoba umthandeni kwenzeka izinto ezingaka. Ba desperate ukuthola into yokubambelela kuKhuzani becleana i-image phela kaMthandeni since enza leyanto wabaphoqa. Bona laba abaningi bama channel phela bayamthanda uMthandeni. Ade befunda abanye ezikoleni lapha ema-university bemthanda khona lapha. Sebeqedile abanye izikole. So basamthanda uSK. Ayikho into abazoyenza kodwa kumele bedisguise as if baya reporter. Engathi manje ba in the middle. Abekho in the middle. Baliziphi zasemdletsheni. They are fighting. Lolo uMthandeni hawo yonke indlela. Manje abantu abakanjalo, why you keep on believing them? Beze beshintshe indlela enicanga ngayo. Nani niphinde niyayiposta lonto leyo. Nani niphinde le topic ya trend. Kodwa ke ukhulumile koMax because iyo into enigude kuyo. Nenza abantu ukuthi basidefend uma bekhuluma izinto eningazizwanga nina kahle elingenanga ngisho yayo because kumele uyilalele i-context ukuthi inkulumo 5 minutes before that iqaliphi izifike lapho. Uyilale even after 5 minutes uthola ukuthi lo muntu uthini yini ayibekayo. I hope my Blue Nation one day nizovuka nibone ukuthi ubugovu balabantu bunjani. Sewa createwa i-team, i-scheme esizo-attacka uKhuzani at all corners. And abanye benu niyaba-assista kulokho ninganakile. Ile ndaba nilinda nina kuze kukhuluma abantu before ni react. Nilinde ukuthi khona kuzokhulunywa kuKhuzani nina ningasho lutho. I-problem ileyo. Ingakho ngathi kuyohleli uKhuzani wenzeka le ndlela okwenzakala because nina anikho upfront. Ifuna ukulinda umuntu akhuluma okubi ngoKhuzani kuyima ni-act. Awuyinto engeke nisize ngalutho. Kodwa ke uMax naye ukhulumile wayibekela. Ngiyathemba ukuthi abantu bazothola isikhathi sokuthi bayilalele ivideo yakhe. Mina nje ngumfo kaMakhanya angisona isihlwele mina angisona isihlwele. I'm not an audience. Mina angisona nje isihlwele. Leli zinga engikulo angisona isihlwele. Emcimbini nje kaMaskandi mawubona nje uMax Makhanya uyobungaboni isihlwele uyobubona iguest. Yeah. Kuyo yonke nje imicimbi kaMaskandi mawubona uMax ekhona lapho uyobubona iguest. Mayingekho iguest ewuMax siyobe singekho futhi nesihlwele esiwuMax. Angisona isihlwele mina ngiyiguest. Mina ngizoya la ngibizwe khona. Unless uma ngabe ngiyibhorekele ngifuna ukuyoyihevela ifani nabantu abaningi ngizohamba ke ngiyongena ebantwini abaningi ngoba ngifuna ukuyihevela ifani. Mina eyami impilo inzima kakhulu manje ukuthi sengingangena phakathi kwabantu abaningi ngibe isihlwele. Kusho mina nje. Angithi kusho mina. Yeah. Angisona ngisihlwela angiyoni audience. Yeah. Kusho mina.
lento engishoyo angiyisho kuKhuzani. Nale video enitrendisayo ka live ebengiwenzile beyingaqondene nomcimbi kaKhuzani lenkulumo ebengikhuluma kuloya live. Nina nikhathe ulive wami na urecorder nase nikhatha la nina nifuna ukuzuza khona ama views nama comment nama likes. Yona into eniyenzile le nifuna nina ukuthatha ama likes ngegama lami. Niyangidakelwa nje kahle kahle. Uyabona? Ngokwale clip enitrendisayo. Ake ngicacise. Laphana besiyala uSizwe Ndlovu lo owaphoxeka emdletsheni ngokuthi aye khona aexpecte ispecial treatment. Uthe mayifika khona wangasithola ispecial treatment ngoba wayengamenywanga, number 1. Number 2, yena wayengayihlelelanga ukuba special. Mawufuna ukutreatwa special, wena zihlelele ukuba special. Organize for yourself specially so that you will be treated specially. You can't be specially where you are not invited. Specially. So ama-advisor ami lawo ngi-advisor uSizwe Ndlovu. Angaze mina ngivele ngithi nje umcimbi kaKhuzani mina ngifuna ukuyoba i-guest kuwo angisona isihlwele angifuhleleki angaze ngivele ngisukeleke ngisho njalo. Bheka ukuthi beyisukaphi inkulumo. Iyangena kanjani leyo party leyo wena oyizwayo. Ungezi ngokuphapha nokujantiza lana kwamasimba uzongikhamisela umlomo onuka isihlama lana uzongitshela ukuthi le yankulumo yami beyirong ube ungayazi ukuthi isukaphi kwangena kanjani lokhu wena okuzwile. Yeka nje ukungijwayela isihlama somkhovu. Yeka nje ungijwayela ingcidi. Yeah. Ngithi mina Sizwe Ndlovu wena waba wrong ukuthi uvela ufuhleleke emcimbini wasemdletsheni bese ufika uexpect special treatment kanti number 1 awumenyiwe, number 2 awuzihlelelanga wena so that you will be expected. Na into engishilo mina ngase ngithi isibonelo uyabona nje mina ngokwezinga mina engizibeka kulo. Ngoba wonke umuntu uyazibeka ezingeni. Akekho umuntu obekwa abanye abantu ezingeni yena engazibeka ezingeni. Akube nento wena oyenzayo ezokwenza ukuthi abantu ba recognize izinga lakho. Mina nje ngisezingeni mina. Ingakho ngingesona isihlwele. Ingakho ningangibona emcimbini kaMaskandi ngoba ngisuke ngingamenyiwe ngoba uma ungamenyiwe nje waya lapho kumele uzazi level yakho. Uma ngabe ukuyilevel yami uye endaweni ungamenyiwe ebese ufika uexpecta ispecial treatment igama lalonto ufuhleleka. Ingakho ke ngithe mina ngeke ngifuhleleke bengisho in that context. Bengisho kuleyo meaning. Ilevel yami ayivumi ukuthi ngiye emcimbini ngingamenyiwe ebese ngifike ngiexpecta ispecial treatment segama lami njoba igama lami liphezulu kangaka nje. Njoba ngiyicelebrate nje mina angeke ngiye ngingamenyiwe. Uma ngabe ngiya ngingamenyiwe ngisuke ngizihlelele uhambo lwami ukuthi ngizofike ngiphatheke kanjani lapha. Uma ngingazihlelelanga futhi angimenyiwe kuyilevel yami ukufuhleleka lokho. Fuhleleka nje. Mangifika lapha ngizofika ngiexpecte le level engikuyo ngifike ngingayitholi. Expect abantu ukuthi intatheli zingijahe ngamakhamera lapha kungenzeki. Ngiexpect ukuthi umhlelo womcimbi angirecognize angibone ukuthi nangu Max ufikile kungenzeki angangirecognize. Ngiexpect ukuthi abantu bonke abahlanye mabe ngibona bangijabulele kungenzeki. Uyabona? Ngiexpecte zonke izinto engingazihlelelanga ukuthi ngizithole. Kanti vela ngimenywanga. Iloyo nto ke ngiyibiza ngokufuhleleka. Uthini ke wena ongidakelwayo? Uthini? Uthini wena ongidakelwayo?
uma ngabe ngiziphakamisa wena uzehliselana. Uma ngabe ngiziphakamisa mangithi nje mina ngiyiguest bese uthi wena ngiyaziphakamisa msuni kanyoko wena uzehlise utshelo ubani uzehlisa wena utshelo ubani utshelwe yimina wena ukuthi zehlisa mina vele ngiyaziphakamisa ngoba vele ngiphakeme vele mina angithi uzukhuluma ngami nje ingoba vele ngiphakeme bewungeke ukhulume ngo anonymous bewungeke ukhulume ngo anonymous njoba nje ungitrenda kanjena nje vela ngikho kwi-level yakho ingakho nje wena uzofuhleleka mina ngeke ngifuhleleke ya ngeke ngifuhleleke yini ukufuhleleka kweyami i-context ukufuhleleka ukuya emcimbini ungamenyiwe futhi ungahlelanga to be treated special kodwa mawusufikile khona ufika uexpect umnikazi womcimbi nabantu ukuthi bakutreat special kanti awukuhlelanga lokho wena vele futhi awumenywanga lento eyenziwa uSizwe Ndlovu iyona into ebesimtshelayo leya nkulumo beyibheke kuSizwe Ndlovu beyingabhekile kuKhuzani angeke ngenze live mina mangizocela uKhuzani ukuthi angimeme bengizomfonela uKhuzani ngimcela ukuthi Khuzani mfowethu ngicela ukuthi mangifika lapho ungihlelele ngalendlela lonto ibizwa ngokuyihlelela ngicela ukuthi Khuzani mangifika lapho ngale izathu lezi nalezi ngicela ukuthi ungihlelele ngalendlela angithi akasangimemanga. Okay ke sengiyayihlelela ke mina angithi mina angiyona iaudience ngiguest iguest either iyahlelelwa noma iyayihlelela that is a guest behavior ibehavior ye guest leyo uma ngabe uKhuzani engasangimemanga bengenza isibonelo kuNdlovu ngalokho ngomcimbi kaKhuzani ngoba iwona otrendayo iwona osemakhanda abantu iwona uNdlovu awazi ukuthi useduze ingakho ngiquote wona ukuthi ngenze ngawo isibonelo hayi ngoba bengidelela ama Blue Nation kanye noKhuzani hayi ngoba bengithi mina uKhuzani ngingaphezulu kwakhe akangenze ngibe special emcimbini wakhe bengenza iexample ngomcimbi kaKhuzani okuyena owaziwa njengeqhawe lami ingakho ngenze isibone besingakhulumi ngomcimbi kaKhuzani besikhuluma ngemcimbi kaMaskandi mina ngase ngidonso kaKhuzani as an example. Why ni trendisa uThufi why ni trendisa inkulumo engaphelele why ni trendisa amasimba Khuzani uma ngabe lawa amasimba clip ka live afikile kuwe just ignore it that is not what I meant. Khuzani mfowethu Dlamlenze ignore lawo masimba eclip lawo abahlose ngawo ukuthi mina kuvele ngazi ukuthi manje senginenkinga nawe angisakulandeli just ignore that ngithe mina ku live angiseyena uqhawe lami angisho ukuthi uKhuzani angisamla